Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikke leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke namuhla ngizokhuluma ngothando nesithembu. Ngizoqala ke lapha ngestory sithinta umnini, istory ke nje esisematheni and ngizophinda ke futhi ngikhulume ngezinye nje izinto ezenzekile ezibalulekile. Iqhubekile ke family trip njengoba ke sabona last week ukuthi ke ba decide ukuyikhipha njengomndeni. Babeke ne family dinner bebegqoke kahle bebahle kuthe makhamba ke isikhathi besa relaxile. Umnini ubeke sekhuluma nje into eshaqisayo. Umnini uveza ukuthi text nentombazane kuyafana, eTexini igibela wonke umuntu onemali, kanjalo ke futhi nentombazane igibelwa yiwo wonke umuntu onemali. Amagama ke lawathusayo, amagama ashaqisayo aphuma enganeni. Abantu ke lapha einkundleni zokuxhumana ade beyibuza ukuthi ke ngabe umnini wayizwa ngobani lento ayishoyo. Kube yihlaya kwahlekwa cause lento ade isho umnini ithathwe njenge joke, kodwa ke lapha uMayeni ebengemuhle kahle ayimphathanga ke kahle lento eshiwo umnini. Umayeni uze washo khona ukuthi umnini ufuza ubaba wakhe uMusa Mseleku, uMseleku uyiphikile ke leyo, uthi umnini ufuze abantu abamngena. Kukhale iningi labantu abalandela uthando nesithembu bekhalaya ngendlela ifamily react ngayo ngenkathi ke umnini esho lawa amagama. Abanye ke bathi umndeni kumele umdiscipline cause lento ayishilo ayikho right, especially for iminyaka yakhe. Abanye ke basola ubaba wakhe yena uMusa Mseleku. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha indaba ethinta uMangwabe naye ke lapha uMusa wakwaMseleku. So izolade kuyithuba lakhe ke lapha uMakhumalo lokuthi phele benomyeni wakhe uMusa Mseleku. Kodwa ke noMakhumalo vele wakhetha ukuthi ke leli thuba uzolipha ke lapha uMangwabe so red phela bezokhona ukulungisa izinto benaye ke lapha uMthombeni ngenxa ke phela yento eyenzeka last week. uMseleku umlinde wamlinda kuMangwabe lutho ukufika uMangwabe. Kubeke sekusa bahamba ke bayodlala igolf, ila okuvele khona ukuthi ke uMangwabe uphinde futhi wangafika kuyena ke uMseleku. uMangwabe kube seyikhulumela uthi nendaba ke nje ekhola kayikhumbuli ngenkathi ke uMseleku benaye ke lapha uMakhumalo bemfonela uthi yena nje akakhumbuli lutho, uvele nje wayilalela. uMseleku ayimphathanga kahle indaba yakhe uMangwabe, uze washo khona ukuthi uMangwabe akaboniseki and akatsheleki. Iphenduka ihlaya ke indaba yakhe uMseleku. Abanye ke lapha einkundleni zokuxhumana basho khona ukuthi ke uMseleku uyalayeka, abanye ke futhi basho khona ukuthi ke uMseleku kumele ke emnyeke yena ke uMangwabe cause kuyacaca ukuthi kahle kahle akamthandi. uMakhumalo besezama ukuthi embonise ke phela uMangwabe, kodwa uMangwabe ke behlekela esho khona ukuthi kuyena akuphakami lutho. Yo injalo ke nje mbukeli, yizo ke lezade ngikuphathele zona. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena, ngiyophinda ke futhi ngibuye. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.